Ya-ke Jabulani, kade ngibheka umuntu onjengawe ongangishayela lo msebenzi. Ngifuna ukungena la elokishini ngisebenze la. Manje munye vo umuntu ongivimbile la, u-P_K. Ngifuna umgudluza. Manje icebo lami engilibonile ukuthi sisuse lo mfati wakhe. Hayi bra Steve. Ngoba phela ngathi ngayenza mina lento indaba kubo bonke abantu uqoke mina. Khululeka mfana wami. Lula lento. Wena nje uyamazi unobamba. Uyayazi le lento mfana wami. Hayi bra Steve. Yonto ezosheshisa umsebenzi le. Angifune mistake la. Iyona ngqo inaliti yami le. Mbobo yenaliti yami le. Kodwa mina kazi ngayenza lento bra Steve. Hey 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 hey. Sayenza mani lento. Umsebenzi ngifuna uqedwe namhlanje manje. Isikhathi futhi sesiyashaya. Phuma mfana. Fune mistake la. Ya. Uyafezwa namhlanje umsebenzi. Awu kanti isikhathi sini bakithi nazi iy'ndaba ey'ngaqali. Endaweni yaseMpoloma kubikwa Oh, ukuthi kunontombazane nakho-ke oshonile seyiqala. obekade ehlala nesoka lakhe. Intombazane le izothengwa okwebala kuthiwa ihlala eMpoloma. Yahlihliza manje. Wentuthuko! Ntuthuko wena! Ntuthuko shesha! Nakhu nakhu mina mina. Khanda lana phuthuma kuney'ndaba ey'dlalayo. Ngasho ukuthi lento la ngikwazi Hawu kodwa Jesu wami wena Nkulunkulu wami. Hawu kodwa. Wena umsebenzi wakho ngempela. Yes wena. Intombazana kuthiwa Oh uThandeka nakho. Zondi obekade ehlala kaNgwenya nomyeni wakhe. Usuqale drama yakho. Thina makholwane manje kumemeza la. Kanti namaphoyisa asaphenya ngokufa kwaThandeka Zondi. Lolu daba sidlulisele emaphoyiseni kumanje bezobheka. Oh baba, uma kushaya isikhathi sokubuya ekhaya abuyi. Cela nazi ukuthi kade ngoza, kade ngoza mamina, kade ngoza. Ngizamela abantwana Eyi, umuntu akhathele kanje uphi lo mfazi yami? Eyi, athi ngibola. Hawu. Aphekiwe. Akhe bazondile umsebenzi wakhe la ekhaya. Ngibuya emsebenzini, ngibuya kophatha ngiphathela yena. Yena akaphekile. Hayibo. Ukhaliswa yini manje lo mfazi? Eyi awusuke, usuke wena, usuke. Hawu kodwa Lamborghini yami ukhaliswa yini? Mkami. Ah, ile ndaba athandeka. Mama kuzodlula. Akukho kungadluli phela. Ngiyazi ukuthi ubuyithanda le ngane. Kodwa manje ayikho into esizoyenza, uNkulunkulu umthathile. Yize noma efe ngesihluku-ke kodwa nkosikazi. Kodwa ngicela wehlise umoya phela musa ukukhala. Ungakhali mama. Uzokhala. Ungakhali. Kuzodlula, kuzodlula, uzokhala. Angiboni kuzodlula mina. Kahle umoya. Isifo bengayithola. Ngabulala ingane yami. Sesiside lesi sikhathi. Ya, ngiya-understand phela kodwa msukhala kade ukhala kuze kube nini? Ngithandeka. Ngithandeka wami. Ngizoba yintsha mina. Ha. Usalana wena namanje. Kanti uqedane nokuphuza leli tiye lakho. Hayi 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 hayi. Kunini eliphuza leli tiye lona akaqedi kahle. Phuma wena ubona sibadala sihleli lana. Hayi wena mani. Uphuza itiye kushona ilanga awazi kumele wenzeni. Awu Lamborghini hlisa umoya phela mama hlisa umoya. Hlisa umoya. Hlisa umoya. Ingane izobe isitheni manje mususutha kangaka? Hayi wena awazi lutho wena lona isidididi lesi. Ngiyakwazi lokuhlisa umoya phela. Ufika izolo wena uzazi indaba zala ekhaya. Awu sokumina manje. Hayi suka usuke la eduze kwami nawe. Uzokhala phela. Ngizokhala mengithanda. Ah, uzokhala hlisa umoya. Hawu. Baba ngiyabona ukuthi nanamhlanje kusinda kuyehlela. Umsebenzi noma indaba zesonto-ke namhlanje. Awu baba. Ngiyabuza phela ukuthi ngiyabona ubaba ngathi akekho kahle kwenzakalani. Ewu. Ntombi kaMashobane. Akusikho kwesonto. Ngingasho nje ukuthi into yomsebenzi. Njengoba wazi nje nawe mama ukuthi emavikini lawa adlulile ngodaba lolu lwendodakazi kaMazondi. Eyi uyabona leyo baba ingozi engeqiwa ntwala. Isimanga nje sento. Eyi impela ngoba uyabona ukuthi shuthi lento yokubulawa kwabantu besifazane isiyinsakavukela nje. Chilo sidwaba. Ingane kaMazondi. Eyi. Kodwa-ke mama hayi nathi siyingalo yomthetho siyokwenza isiqiniseko sokuthi abenzi bokubi bagcina bevalelwe. Kanti noNkulunkulu ukhona. Phela ulisho uliphindelelo-ke masibeka kuye nje uyosipha umhlahlandlela. Eh, masiwisa ngamadolo nje sicela kuye angeke asilahle eh nabantwana bakwa-Israyeli wabakhipha eGibhithe. Wabakhipha. Siphamandla ibambisise lapha eBhayibhelini ndodana kubi la ngaphandle. Eh ungayiyeki indodana ungayiyeki mfana. Ngoba uzwa nje konakele ezweni kunje akunje. Wayithola usuyifaka kulezi zinto zobubi. Bambe nje lapho ndodana. Uyezwa? Eh ngoba ngazi ukuthi uyobethi ushoda ngalo ngoba phela ayikho into angayithola ekhaya. Kuyobuhlulekile. Awu uyobe uyaganga nje. Uyobuganga impela. Awu hey, usufikile mfana wami uSiphamandla. Angazile ndoda ukuthi uma ngithinta wena ngithinta amadoda amakhulu. Kusondela ngokukhulu ukushesha kwazise phela. Uzalwa insizwa ewaziwayo la endaweni. Phoyisa lomthetho, umuntu ongahleki into uma efuna uyayithola. Mfana wami ngikubize lana ngoba ngikhathazekile ngawe. UThandeka akasekho emhlabeni. Kunomuntu ongilandelayo. Ngifuna ukuthi wena ungitholele ukuthi ubani lo osey'thendeni zami. Ngiyakuzwa PK, uthi ukhathazekile. Nami kunento engikhathazayo uyabona, njengoba kuhamba la bantu bokufika. Phela bekuyibona abantu besiqabela kubona uyabo, njengoba wazi ukuthi i-currency yethu ibiyinkulu kuneyabo, ibi-strong. Thina kuzomele sithenge kulawa amanye amazwe-ke angaphezu kwethu, o-U_S_A kanje. Shuthi eyethu isizoba weak, eyabo ibe strong uyabo. And iyangikhathaza leyo nto njengomuntu osakhula yabo kulezi zinto zamabhizinisi. Ayi, uyabona mfana wami, ngazile ukuthi uma ngiphethe wena ngiphethe inkunzi malanga, mfana wephoyisa. Uyabona-ke mfana wami, khohlwa lezo zinto ukuthi abantu bokufika bakanjani, zokuphazamisa umqondo. Okwamanje asifokhase kule engiyifunayo. Wena ngitholele ukuthi uThandeka ubani lo msusile. Uyabona njengoba ngiwumuntu obhizi kanjena nje, isikhathi sokuthi ngikuhogele lilokishi lonke leli ngibheke abantu abakubulalela intombi yakho, angeke ngisithole mina. Yabona mfana wami, akugcini nje ngokuba intombi kuphela. Lo muntu esikhuluma ngaye umfazi, mfazi wami. Kanti futhi-ke umuntu osondelene no-P_K akathinti. Mana PK uthe siqala nini kuphi kanjani sisesha bani? Yabona-ke mfana wami, usukhulumisa okwendoda-ke manje. Uyabo? Uzothola into ezokukhuthaza. Into ozoyenza uzophuma lonke leli lokishi uhogele ukuthi ubani othinta uThandeka. Noma ubani lo osey'nyathelweni zami. Ngoba lo muntu othinta uThandeka kusobala ukuthi ufuna mina. Ya. PK angeke usasho kabili. Yabona njengoba ususho kanye nje. Ngihlala phezu kwabo manje. Ya, kunjalo mfanami, awenze njalo uma ubuya uzothola okungaphezu kwalokho. Sushilo. Naso. Ungalilahli ithemba sisi, uNkulunkulu uzokulenza icebo. Angeke umntanakho alahleke ingunaphakade, uzotholakala uThandeka. Uphi uNkulunkulu kodwa MaKhumalo wadlala ngami nje wena uyambona uNkulunkulu mekunje. Musa sisi ukukhuluma kanjalo, methembe uNkulunkulu Hayi uyazi mina nje. uNkulunkulu ungilahlile ke mina. UNkulunkulu akamdeli owakhe, angeke adele wena-ke sisi. Njengoba ingane yami ingatholakali nje kungatholakali ngisho isicubu nje sesigebengu-ke nje fanele ngithi uNkulunkulu ukhona. Themba amaphoyisa sisi noNkulunkulu. Kwayimina esontweni anifikanga ukuzonginikelele. Kodwa mina ngishonela. Mase uthi mina ngithemba uNkulunkulu nina ningabe ningakulethi. Musa ukudlala ngami MaKhumalo. Hawu, ayisuka. Sisey'nhlelweni sisi zokukwenza lokho. Iy'nhlelo sizofika. zani, iy'nhlelo zani kuyoze kufe mina. Ungakhulumi kanjalo sisi. Ayisuka. Nina nje nibuye nidlale ngathi ngalo uNkulunkulu wenu. Kodwa ngizoza-ke phela esontweni ngizothini-ke? Hawu ufike phela sisenkonzweni sizokhuleka sonke. Uyamazi uNkulunkulu uzolidala icebo. Izotholakala le mgulukudu ngiyakuthembisa mina. Ah, suka sesiside isikhathi. Ah, kodwa-ke phela ngizothini-ke phela ngoba phela nangu lo Nkulunkulu wenu niyampraise too much. Shuthi uzosebenza-ke kodwa mina sengililahlile ithemba. Hayi. Angishiye ntombi kaZondi ngiyopheka. Ngizolo ngikukhulekisa nje. Maye babo, awusanikeli kumina ngishonelwe. Usuyahamba nje usuyashona lena kodwa wena umama umfundisi. Awu sisi. Mase nithi uNkulunkulu-ke. Hayi mjakajaka mfana wami. Hayi abakubiza ujakajaka for nothing. Yabo mfana wami. Mfana wami kumele mina ngikwenze imenenja la. Ngifuna kube umphathi mabhuku. Ey lo mfana lo uyangibusisa. Yazi bena ikorobha imoto engathi ukorobha phansi. Yes yes. Ey namabhuku nawo la. Mahle impela imali iyangena la. Hey, hamba kanjani lapho? Moja moja mfethu. Yazi ngize ngesipani bafethu. Ngazi ngaqasheka kanjani. Awukhulume nanayi induna la. Oh, yena nduna le. Hlonishwa. Yazi bengisaze ngesipani la, angazi ngingaqasheka kanjani. Uze ngesipani? Yebo, umsebenzi. Uze ngesipani? Ngize ngomsebenzi yebo. Bungasho ngathi uze ngomsebenzi uza ngey'pani ikuphi kanjani? Untanga wakho mina. Awu, ngiyaxolisa idla ishwele nkosi yami. Mfana wami. Kodwa hayi sengosase ngikufakela ukuthi ngimlalisile lo mfana ekuthiwa uSamukele. Kuyeyisa phela lo. Mfana wami. Ukhuluma nami ufaka isigqoko. Ucatha kuba wena. Lalela-ke mfana wami, ngizokuqasha. Kodwa ngeke uyihole imali ingane yajabulani. Kodwa uzongitshela ufuna ukuhola malini. Khale sami isicathulo la mfana wami, uyangithola? Sengithe kuwena, uJabulani kade aqas buka imoto isha kanjani. Mfana wami. Mi hamba usebenze. Nangu lo mfana bo. Have. Yagosta lo mjida lo. Hamba kahle kodwa mfethu. Hayi siyaphila mfethu hamba kahle. Moja moja mfethu. Manje awusho mfethu akhuleka. Khululeka njame. Sowasha sobabili la. Bamba la ngibambe la. Mfethu awusho umholo wala ukanjani mfethu umholo wala? Bra wami. La ekhaya mfethu ngoba usafika njengawe nje kanje. Qema ma 70 rand bra wami. 70 rand? Yeah. Ayi mala ayi ayi mina mfethu akungifanele uhola u70 rand plus ngiyingane yephoyisa. Akungifanele nje uhola u70 rand mfethu. Yabo. Awungazi mina mfethu? Hayi bo mfethu ngiyingane yandimande mina iphoyisa mfethu. Lowo mfundisi futhi. Yabo. So nje indaba zo 70 rand. Hey. And hayibo la ngasekhaya mfethu ubugebengu sobunzima kakhulu manje. And futhi sikhathazekile siwumphakathi. Nale ngane le eshonile kuthiwa uThandeka kumele simthole umbulali wayo. Yabo.